Samukeleke sonke irregardless of our political opinion and political diversity. That is very important for isihlalo sasendlunkulu, for isilo samabandla wonke, for isizwe sikaZulu, ngoba indunankulu wakithi kwaZulu ubaba wethu sonke. Manje ke siwubaba wethu sonke kanjani mayiqala vula umlomo wakhe egxeka abantu abangekho, ngisho babikho lapha abayidansela le eThekwini, abathi omtolo? So manje into ekanjalo ebalekile ukuthi ngiyicacise leyo nto leyo, ukuthi mfowethu Duma waba nephutha elikhulu kakhulu lapha, mntaka baba. Mina ngiyongijabulisa ukuthi for cultural education, njengabaholi ningaqhathi isizwe, nikhule ekuthenini nikwazi ukuthi nazi ukuthi isihlalo siyini, ukuthi ubukhosi bakithi buncikene nohulumeni wakwaZulu nohulumeni kazwelonke.